that's isabelo. I'm there, let's shobanisa. Hey, Maxis. Satunya man, Satunya putting some to color don't buy. Impahla le. Angayazi kodwa kuthiwa don't buy. Hayi. Angekho usaya isitolo. Ubuye. Ethazwakala yini? Niki customer lethu into zani. Okay, Puzam. Lazem fanele Puzam. Ola mazambane mala. Amazambane amaya sizoshawa ekhaya efisekweni. Awungiyacela mazambane mazoshawa. Uthi kubambe lolo doda nini. Ashamthi lemangireso. Haya kuhlala ntwana yami. Wavelela kuhlala ukushaya imali encane esithi-50 rand. Anginayo imali buka le dayini. Isala. Fonyana. Funa kwenza njani? Awuyifonyana. Efisekweni hamba la. Hayibo. Shulu le ngane ngabe sezidayisa ingubo zababa njalo elikanje. Ngisho ngaphi lesa sikhwama sona lesasithengele umali siya. Ngqo. Hey. Hayibo. Leliya bhantshi ngisho kungathiwa nelababa ngqo leliya. Engathi ngeke ngisakwazi ukuqhubeka nale ndlela yami. Izangibamba kwamina lezi zinto. Hayi. Tash! Yeah! Hey, what's that, Sean? Ngibuka nona ngani. Bambe kahle engachithi la yazi. Okay, good. Baba. Ineshoyo ukuthi ngeke uyikholwe neze lento engiyibone kade iphuma esitolo. Le ngane eziqeda ukubamba inkunzi, i-Township Mosquitos. Ngizibonile lapha. Zidayisa ingubo. Lezi yangubo leziya nginesiqiniseko sokuthi ilezi zakho. Ngibonile no-Omega obovu. Ezakho lezi yangubo. Manje wena wathula, wabuka. Kodwa baba yini ngempela ungishayelani baba? Kumele vele ushawe. Wetelela wena mfana. Yini neze. Sengena ngigulukudela nje endlini. Sekuyi-chicken house le. Mina ngiyimele mina lento baba. Yabo nje futhi kusasa ngicabanga ukuthi kumele uvuke uhambe baba. Ubuyele emakhaya.
impesheni yakho ilungisela le kostenga laphana ngokufakela mina ngcono imali ukuthi ulokhu ugibela ngeke phela uma uzongiphendula i-punching bag kanje hayi ngeke baba ngeke hayi Lalela-ke mfana wami. Angiyindawo. hayi ne-ID leyo yakho baba uzokusethela ukuthi ukwazi ukuyilungisa ngale ngeke phela baba hayi. And senifuna seniphathe iy'mpahla zabantu manje. Yini isijumba sani leso sinikile ukhuza le ngane? Ingane yalapha yale akade uthunywe uma wayo ukuthi izolanda insisi. Wena awungazi kahle wena. Angiyindawo. Cha phela uma kunjalo-ke baba ngizotshela uma ekulande-ke phela uma uthi awufuni ukuhamba. Ngihleli-ke la. Ngengidlale wena le. Le nonsense lo yenza la ngizoyiqeda. Ha. Etsa. Yabona uwena lebhanki. Yabona nje lihamba naleli bhulukwe leli. And futhi lakuhlala. Hayi bo, izinto zamakhehla lezi. Usikona amakhehla asayigqoki lezi, ngasegqoka skinny jean. Hayi lento le. Hayi buphuza yami. Hey, yini vele le? Nithathe lento le. Lahlani lento noma niyibusele kumnikazi wayo. Hayi buphuza yami. Ayifuteni mani. Injani ifoni? Hawu uyakhuluma ke manje. Ilethe la. Sashandele. Hawu uyagula ngeke. 150 le phone. Hayi bo, iyafanya lo. Buphuza yami. Wathula manje. Chilesa moto. Letha babe 150. Abantu abamngeke sikhulume lento ngidubula. Cabanga ukuthi sizinyone nababa. Mana phela mntana wami 500 sasa. Sengifuna yonke into oyiphethe nefoni yami. Hayi bo. Yini ngane? Kanti njani nje nini? Ngangizindazele. Mina-ke ngingane yazomba. Hawu, ngiyaxolisa kakhulu bengazalwa uzombo. Angiyaxolisa. Sekulate. Hayi, asenze ukuthula-ke lento le. Yonke into ayiphethe noyigqokile ifake esikhwameni. Abantu abamsebenzisa izinto zami. Ngibambe inkosi kabuhlungu kanje. Yenzeni ngempela? Khona enye into oyiphethe? Akho lutho la, kusekho lutho, ngisaphise lutho. Okay, futheka-ke la. Ngiyaxolisa abantu abami. Awu. I-aphula lami. Phoza yami, i-aphula ujikijela kunjalo yathi isijaha. Wena. Uxolisela ukuswela kanokuxolisela ukubaleka nento zethu. Awusami. Izinto zenu. Kanti ngithini kuwena? Okay. Awukhombise lo muntu into elumayo. Kuyadala lokhu ngakini?
Phola nje ayami sethi isikhathi salenja. Ngiyaxolisa abantu abami, ngiyaxolisa nje kakhulu. Ngeke ngiphinde Nkosi yami. Why usigijimisa Zed? Nkosi yami, ngiyaxolisa nje kakhulu. Ukuxolisa kwakho ngathi ungenza idomoroza. Yini manje idomorosa? Awusikriphe vele unginike kuyona iphone. Nkosi yami, angiqede kalo muntu fast. Phola Motorola, akaqale egumule lo. Awusikriphe. Hawe nagwalandeni. Khumuleni impela, khumuli sisale ngamatoto. Ngifuna ukubona itoto namhlanje. Khumula ngempela namhlanje egwalandeni. Awu, kodwa lo mama. Ashuthi egumule. Okay. Sengiyagumula. Qeda ngalenja sivayo. Ushe emadodeni. Amahuku alelizwe ayosale emathuneni. In loving memory of 21 questions. Bye-bye. Angeke, akuyona indawo le, angeke. Akuyona indawo le. Akuyona indawo. Awu. Hey. Vuka wena, vuka. Vuka wena. Kwenze njani manje baba? Ye wena man doti. Siyahamba sekhaya, vuka man. Sebusuku nje kodwa baba. Ye wena. Angizolibeka ulibeke man. Sezwana. Baba. Kusebusuku kodwa manje. Akuyona indawo le. Hlisa umoya baba. Hlisa umoya. Nehlisa umoya kanjani ingane zifuna ukungihambisa ngenqulo emgwaqeni. Abantu bayabuka nje abasizi. Hayi, ngicabanga ukuthi uyaphupha kodwa baba. Uma ngiphupha, kusho ukuthi sazokwenzeka lonto. Mana ke baba, ungitshela. Kwenzekani ehlathini? Ngibona ngathi unetrauma baba. Yini manje leyo? Usathukile ubaba. Lalela, ukushaya kwena. Ntwana, ekusentwana. Emhlabeni wakho Nkosi, awu, kanti uphila kanjani?